Dreaming should never stop at any point. It should never be stopped by your age, your religious background, your sexual orientation, people you associate with, your friends and colleagues. Had it been Colonel Sanders stopped dreaming at 66 years old, who wouldn't know KFC? Yes, the very same chicken outlet that is famous all over the world. Yes, it came into existence after its founder and pioneer was 66 years old. Me and you are young, so we should never stop dreaming. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Mlingani wami nawe mfundi, ungakhohlwa-ke ukuthi iphepha lakho lombuzo linamabhullet amathathu. Ibhullet lokuqala ileli elithinta ukuchaza kwesihloko. Isihloko esikhulumela phezu kwaso namhlanje ilesi esithi umsebenzi womlandi. Kusho ukuthi sizobe sichaza wona. La isingeniso se-essay. Ibhullet lesibili lichaza ukuthi uzoya embhalweni wobuciko uyocaphuna weseke lokho okuchazile ngenhla, weseke umsebenzi womlandi ngokuya encwadini yakho. Kusho ukuthi la sikhuluma ngomzimba we-essay. Ibhullet lesithathu likhuluma ngokuthi umfundi uzoveza uvo lwakhe. Kusho ukuthi lesi isiphetho se-essay. Ake siboneke. Uma ngabe sengiphendula umbuzo njenge-essay, ngizobhala isihloko esithi umsebenzi womlandi, bese ngeqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Bese ngithi umlandi ngumbhali wendaba, yilona osixoxela indaba. Umlandi umbhalo obuciko othi Bengithi Lizokuna nguNakanjani Sibiya. Ungumlandi wesithathu ngoba uyakwazi ukuxoxa ngezindawo eziningi, kube sengathi uyakwazi ukubona okwenzeka eThekwini efletini likaMhlengi, aphume abone okwenzeka efletini likaNontobeko, aphume ayokwazi ukubona okwenzeka eGcilima emzini kaNgidi. Umlandi unemisebenzi emihlanu. Owokuqala ukulandisa, owesibili ukusixhumanisa nabalingiswa, owesithathu ukungenelela, owesine ukuyiqondisa indaba yakhe, owesihlanu ukwethula amaqiniso. Siyikholwe indaba ngoba ixoxwa nguye uNakanjani Sibiya. Mlingani wami nawe mfundi, ngizothi uma sengiqedile ukwenza njalo ngeqe umugqa bese ngibhala igama elithi umzimba. Balingani bami nane bafundi, anduba sibhale, ake ngichaze okulandelayo. Umsebenzi womlandi uthi umlandi uyalandisa, uyathelelana nombuzo omude othi isakhiwo. Umsebenzi womlandi othi umlandi usixhumanisa nabalingiswa, uyathelelana nombuzo omude othi ukuvezwa kwabalingiswa. Umsebenzi womlandi othi umlandi uyayiqondisa indaba yakhe, uyathelelana nombuzo omude, inkomba ebizwa ngokuthiwa
iqhaza elibanjwe ngabalingiswa ekuthuthukiseni indikimba. Angisho lapho sisuke sikhuluma ngokuthi labo bayalingiswa bayayikhulisa yini indaba. Umsebenzi womlandi othi umlandi wethula amaqiniso uyathelelana nombuzo mude inkomba ethi indikimba nomlayezo. Uwodwa nje umsebenzi engiwushiye ngaphandle ilona othi umlandi uyangenelela. Kusemdlalweni kuphela lapho lo msebenzi womlandi uthelelana nokuthile, kodwa enovelini lokho asikuboni ngoba umlandi usebenzisa isu lokuchaza. Umlandi uphinda asebenzise osocashunwa. Sizoxoxa uma sesifika kulo msebenzi womlandi. Ake manje sibhale i-essay yethu. Sizoqalisa kanjani? Umlandi uyalandisa. Umlandi uxoxa indaba yakhe kusukela eqaleni aye phakathi nendawo aze afike esiphethweni. Umlandi usixoxela ngomhlengi ongumlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo yokuphumela obala. Simbona esaba enovalo ukuya entombini yakhe uNontobeko eyomtshela ukuthi uthando seliphelile ngoba isizathu angeke akwazi ukusikhiphela obala. Simbona eyakuyise futhi enovalo lokuthi uzombhekelwa ubani ngoba kungenzeka angayemukeli lento amphathele yona yokuthi usefuna ukuphila impilo acabanga ukuthi wadalelwa yona, impilo yokuba inkonkoni. Nontobeko umphelezela ngesililo kanti uyise uyamxosha ngoba emthukuthelele kwazise ubenamaphupho ngaye, ubefuna nokumupha isipho esiyipulazi. Ahamba umhlengi aye eKapa ugibela indiza phela, wayeselithengile nethikithi. Bafike bamguqule abe ngumuntu wesifazane ongumahlengi ngidi. UNontobeko akasemukeli isimo akusona. Ngakho-ke uyahluleka ukuqhubeka nomshado obusuhleliwe phakathi kwakhe noNkululeko. Ngosuku olwandulela umshado, lapho kwakugcwele abantu bejabule bawobani, uNontobeko utshela uNkululeko ukuthi uyahluleka. Useyamala kanjalo nje, uthatha imoto yakhe uqonda kubo kaMhlengi ukuyothungatha umhlengi. Leso sinqumo sakhe sokuthi ayothungatha umhlengi asibanga nemthelela emihle. uNkululeko wazibulala. Saqinisa uNgidi idolo, samnika ithemba elingekho lokuthi umhlengi kungenzeka ukuba usaguquka, usayiyeka leyanto ayecabanga yokuthi abe gay, kanti akunjalo. Saqabanisa izithandani okunguNgidi noNomalanga ngoba phela naye uNgidi wayesemkhulisile umhlengi njengozinyo bulala wakhe. Uthe umhlengi esekhulile, esemdala, esebenza, wabese uthola umuntu wesifazane athandana naye ogama lakhe linguNomalanga. Ngokuzwa ukuthi umhlengi uyafunwa nanokuthi uNgidi usehambile eGcilima useThekwini, wathukuthela wagana unwabu uNomalanga, kanti unovalo lwezinhlonze. Uyesaba, uvalo lwakhe luyamthukuthelisa.
wanquma ukuthi usezomala uNgidi. UMhlengi usengumahlengi manje, uPhumalanga Sikothe. Usenenkinga yamasoka amabili, elokuqala nguNdumiso abaqomene naye, owesibili nguXolani oyisesheli. Sibona uMahlengi endwaza kanti uvakashelwe nguNdumiso. uNdumiso asole ukuthi sengathi khona ukushaya amanzi, lo muntu lo uqomile unesoka. Simuzwa ethi, why are you absent-minded? Siphinde simuzwe ethi, you always close your eyes when we kiss, but today. Lokho chaza ukuthi uMahlengi namhlanje konke lokho akwenzayo akujwayelekile, kuyasolisa. uNdumiso amethembise ukuthi uyombulala ngezandla. Alumyeke uvalo uMahlengi. Uma ecabanga uXolani uluzwa luthi thwansu, aluzwe lumuthi heqe. Kuyamangalisa uMahlengi ukuthi lokho kwenzeka kanjani, ngoba lo mntana omuntu akabeki namagama amabili amathashwana, akakaqali nokumeshela. Ngalena uXolani useyaqabana nonkosikazi wakhe. Okokuqala, uXolani ukhohliwe ngendaba yomcimbi obuhleliwe obekuthiwe bazoya kuwona kanye nezingane zabo. Okwesibili, usebuya usenuka izinto ezimbili. Unuka utshwala, ulungile useyabuza ukuthi usuyaphuza yini. Okwesibili, unuka amakha, iRed Door. Indaba yokuthi akanamali futhi kungenzeka ukuthi uMahlengi useqomile ayimphathi kahle uNdumiso. Enkathi exoxa nomngani wakhe uSibu uyakuveza lokho. uSibu bese exoxa ngoba uhlale exoxa ngezintombi. Exoxa ukuthi intombi yakhe ethile yamxoxela ukuthi egcilima kunoNgidi oyisigwili ogcina imali endlini. Lokho kwenza uNdumiso anqume ukuthi uzobuyela nakanjani ebugebengwini, ahambe ayobamba uNgidi inkunzi. Emuva kokubhakela uXolani, uNdumiso utshela uMahlengi ukuthi uzoke athi shelele aye ngase South Coast. Lokho kuyamkhathaza uMahlengi ngoba akashongo uNdumiso ukuthi uyokwenzani. Kumenza adliwe unembeza, abe nesazelo sokuthi ilapho adabuka ngakhona. Uyesaba uMahlengi, udlala ingoma ye-Freshly Ground kanti ulindele uXolani. Le ngoma iyamkhalisa, iyamhlanyisa, imenza acabanga ukuthi kuneqiniso alifihlile. Uphinde esabe ukuthi uXolani uganiwe, unezingane. uXolani ukhiyile endlini, ushiye izingane zodwana, zasala izingane zashela endlini. Uthe ebuya wakhangwa isixuku sabantu, wezwa unkosikazi wakhe ehayiza, nango ekhala ethi wangenza Xolani, wangenza Xolani. Alena isifiso sikaNdumiso sokubamba uNgidi inkunzi safezeka. Nguye loyana eya eParadise Holiday Resort. Agcine vele embambile kanti usezobulala engahlosile. Wagcina ebanjiwe engasamlobolanga kwalowo Mahlengi ngoba esethole incwadi emalayo. Ubuya egcilima nje usephethe uZakithi, omunye wezintombi zikaSibu. uZakithi uthe umefika kwaSibu wathola isidudla esamshaya kwabanjeyana. Sibona uZakithi ethatha itekisi kanti kuzofundwa izindaba.
Inkathi kufundwa izindaba ezwe ukuthi ngale lapho abuya ngakhona kunomuntu ofile futhi kukhona nabantu abathathelwe imali. Banikeza inombolo ehle etekisini, inombolo le uyigcine ekhanda. Avele ashayela amaphoyisa ucingo. Waboshwa kanjalo-ke uNdumiso. uShezi ongumseshi waphenya waze wamthola uMhlengi. Washayela uNgidi ucingo. uNgidi waphuthuma noNontobeko. Mabafika bahlangabezana nembibizane. uMhlengi usengumahlengi. noXolani wangena kulowo mnyama. Naye wathola ukuthi lo muntu abemthanda ngendlela eyisimanga, esezimisele nokuthi kungamane kuklejulwe incwadi yomshado, ungumuntu wesilisa. Waphuma uXolani ejivazekile, wabashiya bekhungathekile. Le ndaba iphetha ngebohlololo. Lingani wami nawe mfundi, uma sithi ukulandisa ukuxoxa indaba kusukela ekuqaleni kuze kuye ekugcineni, sisuke sikhuluma ngombhalo obuciko wonke. Ngakho-ke khumbula, ungabhali yonke into eyenzekayo embhalweni obuciko. Thani qaphu qaphu, uthathe lokhuyana nalokhuyana, kube khona ozokushiya ngaphandle, ngoba isekhona eminye imisebenzi yomlandi. Awukhulumi ngesakhiwo, awukhulumi futhi ngokulandelana kwezigameko, ngoba isakhiwo nokulandelana kwezigameko futhi nakhona yinto ecishe ifane. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa, ubaveza abethule ngamagama abo, ngezenzo zabo, ngezimpahla abazigqokayo noma izembatho zabo. Bangavezwa ngabanye abalingiswa noma amazwi abo. Lingani wami nawe mfundi, khumbula-ke i-essay yakho emayelana nokuvezwa kwabalingiswa iye ithinte abalingiswa abahlanu. Ngakho-ke mina sengathi for safety sake zikhethele wena abalingiswa abathathu ufuna uxoxa ngabo. Mina ngizokwenza isibonelo ngabalingiswa ababili kuphela. Umlandi usixhumanisa noManqoba Ngidi, ovezwe ngegama lakhe. Ukunqoba ukuphumelela kulokho okwenzayo. uNgidi simbona ephumelela kusukela ekuzalweni kukaMhlengi. Kwenzeka okubuhlungu kakhulu. Ulahlekelwa unkosikazi wakhe, kodwa uyaphumelela ekukhuliseni ingane eyedwa engumuntu wesilisa. Ixhasa ingane ifunda esikolweni samabanga aphansi iVukuzakhe. Waphinde wayixhasa isifunda esikoleni samabanga athe xaxa esibizwa ngokuthiwa i-ML Sultan Technikon. Ubeyinika sonke isikhathi anaso. Bebexoxa ngomsebenzi wesikole, ezamabhizinisi, ezemidlalo, ezasekhaya. Ubemazi nanokuthi uthanda i-basketball. uNgidi ungumanqoba, uyasinqoba isimo. Uyayiphikisa noma uyasiphikisa isitatimende sesilungu esithi behind every successful man there is a woman. Esingasihumusha kanjena, ngemuva kwawo wonke umuntu wesilisa kunowesifazane. Umnqobi onguNgidi waceba engekho umuntu wesifazane. Ingcebo yakhe wafuna ukuthi ayidlulisele endodaneni yakhe, yingakho ayithengela ipulazi. Futhi okunye okwakumgqugquzela, amazwi kaMhlengi ayewaphinda njalo ukuthi akazimisele
ukuqhashwa isikhathi eside uma eseqede ukufunda. Ufuna ukusheshe azimele, azisebenze. Umzali ongumnqobi unqoba kanye nomndeni wakhe. Asikho isimo esimehlulayo uNgidi. Nanoma esexabana noNomalanga, wakwazi ukunqoba ngokuthi kube nguyena osukayo ahambe aye koManaba lapho ahlala khona uNomalanga ayomncenga, amchazele ukuthi ubathanda bobabili noMhlengi. Ukube akenzanga kanjalo, ngabe phela wathola ukuthi ucu kalusahlangani entanyeni, ngoba uNomalanga wayezimisele ukuthi amale, amlahle, ahlukane naye ngoba ekholelwa ukuthi usezothanda uMhlengi ngaphezu kokuthanda yena. Asikho isimo esimehlulayo uNgidi. Wafuna uShezi ongumseshi ukuba abafunele, abathungathele uMhlengi, nangempela uShezi wabathola. Yebo, bahlangabezana nembibizane, into abebangayicabanganga ukuthi uMhlengi usenguMahlengi. Kodwa nanoma uNgidi akhala izinyembezi, wakwazi ukuthi mase kungena uXolani amchazele ukuthi kwenzakalani lapho. uMahlengi kwayena wayehluleka, elibele ethi Xolani kulukhuni, Xolani kulukhuni. uNgidi wathi, indodana lalela la, lona nguMahlengi Mhlengi, lo nguNontobeko obeka intombi yakhe, mina ngiwuyise kaMhlengi Mahlengi. Ayikho into ehlula uNgidi, ngisho ekhala izinyembezi uyakwazi ukuthi amelane nesimo. Umlandi usixhumanisa nomlingiswa ongulungile, umveza ngegama lakhe. Ukulunga ukuba qotho, ukulunga ukuba nomusa, ukulunga ukuba nomoya omuhle. Ulungile, ulungile. Usheshe axole, amukele isimo. Ekhasini la-34 ngenkathi uXolani ethi uyaxolisa, angeke asakwazi ukuya emcimbini naye nezingane zabo. Umbhali, sengiphinde kwesibili, uveza ukuthi ulungile, wabuza ngesineke. Wathi, kawusangitsheli ngani pho? Ngobusuku obubodwa kwenzeke izinto ezine. Zonke lezo zinto ulungile wazibekezelela. Okokuqala, ubanjiswe udonga, kwathiwa kuzoyiwa emcimbini. Wangasayiwa, wangatshelwa ngesikhathi ukuthi umcimbi awusekho. Okwesibili, umesebuya uXolani embuza ukuthi uzodla, wathi ngiyabonga ngidlile. Usedle kuphi manje? Okwesithathu, unuka utshwala, yingakho ulungile esethi utheni ngenkathi ngikubuza indaba yokuphuza. Okwesine, unuka amakha, i-red door, okuyisiqholo sabantu besifazane. Ulungile, ulungile. uXolani akalala kanabuthongo, ude equma. Uthi umeselele aphuphe amemeze umuntu wesifazane athi, Mahlengi, Mahle. Ulungile akubekezelele konke lokho, ebona naye ukuthi la kukhona okungahambi kahle. uXolani utshela ulungile ukuthi usazothi shelele ayobona abangani bakhe edolobheni. Ulungile, ulungile. Akasabuzi nokuthi uqale nini ukwazi ngalabangani bakho. Uyamyekela, uyahamba. Uma ebuya, ubuya ushayiwe, uyopha,
uLungile ahayize avela agijime ayothatha ithawula ukuze leli gazi eligcazayo bakwazi ukuthi balinqande. Ulungile ingane zakhe zishile zifile. Uyahayiza uyamemeza, wangenza xolani. Ubuza uXolani ukuthi useqonyiwe yini. uXolani uyavuma. uLungile uqhubeka nokukhala. uLungile ngoba ukube ubengomunye umuntu wesifazane bezombizela amaphoyisa, ngoba lokhu okwenzeka ukubulala ungahlosile. Xolani nje belimanele ijele. Mlingani wami nawe mfundi, ngicela ukudlulela emsebenzini olandelayo. Umlandi wethula amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye uNakanjani Sibiya. Besingazi ukuthi bakhona abantu abafana noMhlengi abazithanda bona, abakhetha bona. Lokho ngesingisi singathi phecelezi yi-self love. Abadela yonke into, adele uthando lukayise, adele uthando lwentombi emthanda kakhulu efana noNtobeko, azikhethe ubuyena, afune inkululeko, afune ukuphila impilo azikhethele yona. Sizwa ngoNakanjani Sibiya ukuthi bakhona. uNakanjani Sibiya usethulela iqiniso. Sesiyakholwa ngoba sitshelwa nguye ukuthi uthando luqala ekuzithandeni wena. Besingazi ukuthi bakhona osokhaya abaqoma ukuphila impilo kayedwana, aziphilele ngaphandle komuntu wesifazane, aziphilele eyedwa nengane yakhe ngoba efuna ukuyikhulisa kahle, efuna ukuthi yonke into ayenzayo nayo yonke into ayicabangayo ihambisane nengane yakhe. Singisi singasho ukuthi that is parental love. Sitshelwa uNakanjani Sibiya besingazi. Siyalibona iqiniso lothando ukuthi nakanjani likhona. Besingazi sitshelwa uNakanjani Sibiya ukuthi uthando lungamphindisela umuntu emuva, umuntu aqome ukufana nengcanga, yona ebuyela ebuhlanzweni bayo. Nangu Ndumiso useqoma ukubuyela ebugebengweni ngenxa yokuthanda umuntu wesifazane ogama lakhe linguMahlengi. Sesiyakholwa ngoba sixoxelwa nguye ukuthi ngenxa yothando umuntu uncamela ukuyogqunyekwa ejele, uncamela ukulahlekelwa ikusasa elihle njengoNdumiso. Lolu thando singathi ngesingisi yi-intimate love. Sesiyakholwa ngoba sixoxelwa nguye ukuthi ukhona umuntu ongathi esewakhile umuzi wakhe, wathatha isinqumo ukuthi akasezuphinde futhi abuphuza utshwala, kodwa aphuza utshwala. Okwesibili, akhohlwe unkosikazi wakhe, ancamele ukuthi usezoqebhula incwadi yomshado, aphinde futhi akhiyele ingane. Phela lokho kuchaza ukuthi unobudedengu thizeni. Izingane zashela endlini zafa. Lolu thando ngesingisi singalubiza ngokuthi yi-forbidden love. Siyabona ukuthi indikimba, umsuka
okubalulekile iqiniso lalombhalo wobuciko lincike othandweni, liwuthando. Umbhali uyasiqwashisa ukuba sizamukele ubunjalo bethu, ukuba umhlengi wazamukela ubunjalo bakhe. Okokuqala, ngabe akafanga unkululeko, ngabe azifanga izingane zikaXolani, ngabe uNdumiso akagqunyekwanga ejele. Ngakho-ke lokho kungumlayezo. Umsebenzi wesine, umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Lokho kuncike ekutheni yiliphi iqhaza elibanjwe ngabalingiswa ekuthuthukiseni indikimba yothando, noma ngabe abalingiswa bethu bayayikhulisa yini indaba. Ngamafuphi nje, lokhu kuchaza ukuthi babalulekile yini. Yilelo gama elingukhiye. Umlingiswa osemqoka uyedwa ngumhlengi mahlengi. Bakhona nabanye abalingiswa abancane kodwa abayithuthukisayo indikimba yothando, abayithuthukisayo indikimba yethemba. Angithi umbhalo wethu wobuciko ubizwa ngokuthi Bengithi Lizokuna. Leso sihloko sichaza ukuthi nginethemba lokuthi izinto zizohamba kahle namaphupho ami azofezeka wonke. uNomalanga ngumlingiswa omncane kodwa obalulekile. Uyayithuthukisa indikimba yothando. Ubambe iqhaza ekuyithuthukiseni leyo ndikimba ngoba uthanda ungidi ngothando oluxakayo. Uqoma ukuba amlahle kunokuba yena nomhlengi baqhudelane bathande umuntu oyedwa. Okwesibili, ukuba ungidi umkhohlwe ngoba phela esethanda indodana yakhe kakhulu. Okwesibili, uma ngabe sithi umlandi uyayiqondisa indaba yakhe, siphinde sibheke ukuthi yinde yini noma imfushane. Bakhona yini abalingiswa esingabakhohlwa amagama abo? Indaba yethu yinde, bakhona abalingiswa esingawakhohlwa amagama abo. Nami nje okwamanje sengikhohliwe leya nsizwa uNdumiso ahlangana nayo. Umbhali uthi yayinezingovolo. uNdumiso wayede eyithengela ubhiya enzela ukuba ibe nguvovo liyakhiva, imthukulele konke okumayelana nongidi, anduba aye kwangidi kwamayedwa ayohlasela. Indaba yethu yinde. Okukhumbulekayo ngaleyo nsizwa ukuthi ibinezingovolo. Indaba yethu yinde. Bakhona nabalingiswa abangenawo amagama abanjengalaba. uNogada owayeqaphe amafulethi lapho kwakuhlala khona uNontobeko. Indoda eyayinesisu esikhulu eNtuzuma lapho kwakuhlala khona uPhumlani. Umbhali uyiveza njengenuku leya nkosikazi eyakhihla isililo eyafika kuqala ngemuva kokufa kukaNyamboze, eyayilokhu ikhala ngokuthi uNyamboze isi-alamu. Indaba yethu yinde. Umsebenzi wesihlanu, umbhali uyangenelela. Umbhali usebenzisa ulimi olusaprose uma esixoxela indaba yakhe, asebenzise isu lokuchaza kanye nabacaphuni
noma osocashunwa. Osocashunwa basho ukuthi khona umlingiswa thizeni okhulumayo. Nasi isibonelo sokusetshenziswa kwesu lokuchaza ekhasini lama-27 esahlukweni sokuqala. Isigaba sokuqala sifundeka ngalolu hlobo. Wayengakuzwa konke uxolano kwakukhulunywa lapha emhlanganweni. Kwakuwumhlangano obalulekile lona, kucotshelelwana ngamasu okuthuthukisa osomabhizinisi, ikakhulu labo ababencintshwe amathuba phambilini. Izikhulumi zazisinazidedelana, zonke zidle ngobugagu nobuciko bokubeka amaphuzu akhanye bha, kuthi nobefike ebona izinto ziwumqansa abheme akholwe, abone konke sekuyinto engenzeka nje uma umuntu ezimisele ngempela. Okwakugcizelelwa kakhulu yikho ukuthi osomabhizinisi abamnyama kufanele bavule amehlo, bahlome ukuze indebe yomhlaba ye-2010 ibafice bemi ngomumo. Isibonelo sokusetshenziswa kosocashunwa sizithola ekhasini elilandelayo lapho uXolani eyobingelela uMahlengi. Ufika uthi, "Sawubona dadewethu. Mlingani wami nawe mfundi, masichushisane ngokulandelayo. La asisho ukuthi umfundi makakhreme ikhasi elithile, kodwa sisho ukuthi umfundi makaye ephepheni lakhe lemibuzo lapho kucashunwe khona an extract from the book. Akhethe isigaba esisodwa kulokho axoxe ngaso. Ilokho esikushoyo, kodwa angakhremi mhlambe isigaba esithize ekhasini elithile." Mlingani wami nawe mfundi, bengizothi uma sengiqedile ukubhala amagama atholakala kubacaphune athi "Sawubona dadewethu", bese ngiyaqa umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Khumbula-ke isiphetho uvo lomfundi, ngakho-ke umfundi angabhala nanoma yini ayithandayo. Okubalulekile ukuthi iyahambisana yini nalokho okubuziwe. Ngiyabonga, usale kahle, uyathandwa.